Ngizokuchazela ngathi ngichazela ingane yakho first year. Ngiresponda ko professor. Ngichaza ngami. Umkhulu wami wayethi mayeshumayela. Omunye wobaba osanda kushona uye wathi babe sekwaceza. Ashumayele athi nibomqaphela uShembe. Uyini embethe isikhumba semvu. Uzokhohlisa abantu. Kusho umkhulu wami ozala umama. Sanibonani. Ngabe ngiyo 9 mangabe ngivele ngikhuluma isiZulu. Ngathi sesivele isingisi sangishiya. Professor sebekhulume kaningi. Isingisi esikhulu sasevarsity. Igama lami uDon Thandeka King. Bazule bathi ingisi izukulwana sikamqali wendlela. Baningi ke bavele ba confuse ke mangisho njalo. Lento ngizovele ngiyinarrowishe ngiyenze ngoba nami ngazenza ngayi-understand ubumina ngokunarrowisha down ngiyi-explainela ingane yakwa first year indaba yami. Mina ngizalwa umama wami igama lakhe kwakuThabile Pearl Nozipho Mthembu. Engizala kubaba uLombo Qiniso Shembe. Umama uPearl ubaba wakhe kwakumongameli uLL Mthembu webandla lamaLuthela. Ubaba wakhe kwakuyilanga lamalanga uJeji Shembe. Ngizokuchazela ngathi ngichazela ingane yakho first year. Ngiresponda ko professor. Ngichaza ngami. Umkhulu wami wayethi mayeshumayela. Omunye wobaba osanda kushona uye wathi babe sekwaceza. Ashumayele athi nibomqaphela uShembe. Uyini embethe isikhumba semvu. Uzokhohlisa abantu. Kusho umkhulu wami ozala umama. Kwakhona omunye ebandleni osukumayo wathi ekugcineni kwenkonzo wathi awu baba kodwa ungakhuluma kanjena kukhona enye yamadodana kaShembe lapha esontweni. Hawu bengazi kodwa ke nami ngiyashumayela. Uqhamuka from which side? The Christian side. AmaLuthela atrainwe ama-missionaries. Aqhamukapi? E-Europe. So my grandfather, my maternal grandfather, ekhanda lakhe uShembe wayezodusa abantu. Ubani wakwamuzwe ekhuluma kanjena wena kuqala? Kwahamba yaphinda futhi lento yafika kumkhulu ilanga lendaba. I-response yelanga yathi lo mfundisi abazana uyomthanda uShembe azamgone. So I was that prophecy. Ubaba wami noma wami bahlangana edlangezwa bakhanda mina. Umkhulu wangithanda engigona njalo. Noma nangingayazi ihistory yami namhlanje niyayazi. Ekukhuleni kwami angizange ngibe yiNazaretha, angisontanga kwaShembe. Kodwa ngangizazi ukuthi kwakuthiwa ngakaShembe tolo. Kuthiwa ekuphakameni kwakunesitolo, ngangazi nje kuthiwa ngakaShembe tolo mina. Ngangizazi ukuthi ngiwakwabani. Ekukhuleni kwami ngikhulelaphi kwaMondi eShowe emission yamaLuthela. Umkhulu wayeqhubeka ashumayele kambi sengiphila ke manje sengikhona.
And I used to be very surprised ukuthi yini ngiphatheke kambi mayisho lento. Ukhulumani ke manje umoya ohleli kuphi ngaphakathi kimi. Ayithi mina ngile mfihlakalo ngile sisiprofeti. Ngiphazamiseke ukuthi awumkhulu ngimthanda kangaka kodwa uvela khulume kambi ngalapha engiwakhona bese azothi umkhulu kimi engibize sehlele sengithi ngimlethele itiye weza amashembe awungilethele itiye bese ya contrast lento kodwa mkhulu esontweni noma ufika ushumayele kanjena kodwa ekhaya busungibiza ngoza amashembe. Ukukhula kwami ke kwakunjalo. Now iscenario yami ithi yikho bengifuna ukuyichaza kahle. Wake wakhulela kwenye indawo kusontwa ngenye indlela kanti lawo wakhona kwakulwiswa lendlela osonta ngayo icontraster. Through my understanding and through my reading, because now I had to research, because I have to grow up and I have to accept who I am and I have to embrace who I am. Ngiyinhlanzi. Nginzalo kaBhombela isimila sabantu. Fanele ngiunderstand ke manje. Sekufanele ngihambe ngifunda sengabe ngiqoqela akukho ngisho from kwaShembe akho umuntu ongifundisayo manje othi Thandeka, this is who you are, this is your generation wena wala akekho. Mina ngiyitholele mina ngiqhutshwa yini khona lento engikhupha ngaphakathi. I read, I research and I learn ukuthi uKizaya umqali wendlela wayemele ukuthi akwazi ukuthi ngene esontweni ngingazizwa kahle. Wangena esontweni wakufunda ukukhuleka, umoya wamfundisa ukukhuleka, umoya wamfundisa iBhayibheli. Wahamba wayongena esontweni yangenzeka lento ekufanele yenzeke. Waphuma wayoyiqalela yona ngoba ethi ngifuna ukungashintshwa ubumina kodwa uNkulunkulu ngifuna ukumkhonza ngiyimi nginje. Akungabi bikho umuntu ngizokubhabhadisa ngikukhiphe ibheshu nesidwaba ngugqokisa ingubo igama lakho usuzoba uMatha uwakwabani ngishintshe ubuwena. uNkulunkulu akazange athi umuntu akashintshe ubuyena, wathi uNkulunkulu makakhonzwe. Manje musungishintsha ukuba mina uchaza ukuthi uNkulunkulu kuphela uzongiaccepta uma ngigqoke amahili nginjani. uNkulunkulu ungifuna nginjalo. Ama-Afrika ayinendlela yawo yokugqoka, indlela yawo yokukhonza uNkulunkulu. Wafika ama-Europeans and this is what I discovered. It was a situation of the superiority of the Europeans versus the inferiority of the Africans that they thought. You see, when the Europeans came, they found us half animal, they thought. We didn't know God. We didn't know anything about ukukholwa. Kanti bafika emakholweni okuqala. Umqalo wendlela ke ngokwami ukuunderstand sengiyifundela ngathola ukuthi kulwiwa nalento. La ekhaya mina ngikhulela khona ayibonwa lento, kulwiwa nalento. I grow up, I discover who I am, Kabuthanda uNazaretha. I meet my family. I met my brother uSimphiwe Shembe because we are in the same space, and he started ngangi project yakhe engichazela ngokuthi singobani, inkolo yakithi ithini. Ngayithathela akakho mntu ngibiza wathandeka ozobhabhadisa ube iNazaretha. Mina kodwa ngitshela abantu ngiyiNazaretha. Ngeke uphendule ukuthi ngiyiluthela. NgiNazaretha mina. Ngiyaligcina mina isabatha. Sithi mangabe ekhaya ningangiphazamisi khona ozosukuma ngingaqedi. Shayani izandla egcineni nokungcono. Sithi ekhaya mina emzini wami ke la uShembu ungiphumzi wami. La ngihlala khona nabantu abami.
masikhuleka nomfana oyedwa namantombazana awu4 amantombazana ahlala wodwa ngihlala ngedwa umfana uhlala yedwa ngoba sikhuleka isinjani isinazaretha akekho ke wathi kimi wozathande kuzobhabhadiswa wozobhilonga kuleli tempeli hey nethempeli lami eForways endlini ngaze ngalikhanda phandle ngathi mina I need to belong uke waba ingane emengaphandle like a stepchild mengaphandle looking in you feel like I don't belong entwana kufanele ubelonge kuyo you feel like abantu abangaphakathi bazi more than I do why don't I know as much why was this taken away from me the effects of the Europeans that came with the Christianity that completely messed up our minds ihamba lento izifike la lento engikhuluma ngayo ihamba izifike kulento engikhuluma ngayo and psychologically iphazamise abantu and it takes away from who we are thina sithi siya phambili singcono ngiyathemba nangelingilanga niyothi manje ngibuka ngiact ang-act mina ngiyashumayela through all the storylines that I tell through all the storylines lezi engithandayo ngami ngiyashumayela ngoba khona lento ephakathi kimi efuna ukuthi iphume ikhulume ithintane nabantu baphile ngiyaclaima ke mina ukuthi nginazaretha ukuthi njani anginathempeli nginalo ithempeli lami seForways endlini yami konthempeli ethu kwathandeka ngicela ukusho ukuthi it was the only way I could respond when I was preparing and I wrote and umoya guided and said speak your truth it is your truth that will make people understand the effect of Christianity and the effect yokuthi kwama Christian athi ubunazaretha into yamaqaba ayalimaza lawo magama njalo amagama ngoba abantu abafuna ukufunda ngento abangayazi funda ngento ongayazi iqala ubusu uyakhuluma ngeke kube khona izifundiswa ezisonta kwaShembe eseyamanazaretha ebese uthi into yamaqaba asibonga khuluma into esingayazi asibofunda ngaphambi kokuthi sikhulume ngoba I come from a background of ukungazi ngase ngiyazi ngiyathemba bo professor ukuthi nami ngengaphendula ngesiprofessor sami ngani ngoba ngifuna ngime la ngikhuluma isingisi so professor ngiyazi ukhona umuntu professor osesukumile ke manje bengifuna lento ukuyicacisa njengengane yakho icacise ngathi ngikhuluma nengane zakwa first year ukuze understand irresponse yam and my understanding of what we are talking about today ukuthi kubalekile ukuthi uNkulunkulu simkhonze siyithi ungazi ugeza uswenke ugqoka uhambe ngemoto enkulu uthi esontweni niyojajana esontweni njajane bese nithi amen bese niyaphuma niyahamba and then you say ubunazaretha into based on ubuntu on isintu ebese uyishiphiza ngoba kwaba khona umfundisi wezwi nomfundisi bani abaletha inkolo yokuthi niphume kukhanye ebumnyameni ningene kukhanyeni abantu khona into abangakayazi intenhle I was never convinced to stand here and speak like this ngoShembe. No one convinced me, no one taught me kodwa ngikwazi ukumala ngithi animazi uShembe animazi ukwazi ukuthatha mina from that side azongimisa lapha kwenu ngisho mina ngithi mina Thandeka ngazi kahle uShembe ukuthi what he stands for
uma ke nithi ubuNazaretha inkolo yamaqaba, I speak a lot of English. Bengingathandi ukusikhuluma namhlanje. I speak English every day. But namhlanje kuvele kwathi khuluma isiZulu Thandeka ukuze uchachise kahle. Xoliseke ngoba sengisithathile isikhathi sika professor. Ngibonge kakhulu ngicabanga ukuthi ushilo konke.